Oh, Yebo. Aze ngafa ukukhathala. Ukhathalekile. Khathalekile umuntu inyama lapha mzukulu, umuntu udla inyama lapha uzoyibuka kanje. Oh, drink yonke into umuntu uzoyibuka mzukulu wazohamba okuyo. Aha. Bekubusa, bekubusa mzukulu bekubusa la. Ndikufinya ngendololwane. Ngithe ngidlula ngathenga i-airtime lapha. Oh, ngisabele i-airtime lapha ngifuna ukufonela umngani wami lapha wethu behamba naye. Ngimbuze ukuthi uhambe kahle yini. Ngale moto yabo bebehambe beyiphusha endleleni. Ngazofuna ukuthi igcine ifikile yini. Hey, Asivele yadleka yonke gogo. Sengiyifakile. Kwenziwa yini lokho? Uyakweleta kwa-MTN. Ngikwazelaphi mina ukukweleta? Ngikwazelaphi mina ukukweleta? Yabona labodadewenu? Iy'ngane. Hayi, labodadewenu njalo njalo ngoba baboleka ifoni nje uyaboleka ifoni yami. Hayi. Sengikhathalele lezi ngane. Mina ngizoyithini kodwa? Ngizoyithatha phi le imali? Hayi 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 babahlukumeza banihlukumeza ngempela gogo. Kumele bethathe ifoni yenu. Ingane ayingayithinti ifoni yogogo. Iyahlukumeza le nto, iyahlukumeza. Ngoba ngempela angeke uyithinte yabo amafoni. Awabo ahlala ehleli la la la. Eyi. Kodwa yami iduka nje kuthiwa akayaziwa ibuye isengasenayo Kunjalo. isikole. Hayi. Ngoba lezi ngane Hayi. ngiyabuya ngiyabuya ngisayocela umfowethu lapha angifonise. Njalo gogo.